ubekeleke nobugebengu bakho. Malini ama-security ayibhadala kubo? Abhadala kubani ama-security amabhunu la? Abhadala kubani amabhunu? Abhadala kubani amabhunu? Kuyi-akhawunti kabani? Ubani wakunika igunya? Ubani wakunika igunya? Ngifuna nje impendulo eqondile. Ubani wakunika igunya? Ugunyazane nodwa njengoba lekanje. Lalelani-ke bathi uthi bagunyazane bodwa. I-bank balance esithini? Njengamanje ingaphansi kwa-2000. I-bank balance esithini? Angiyazi ifike eqondile. Yeah. Trash. Into makude lonke. Ithini bank balance trash? Wakhe akafundile, bamnika imali baphinde bayile. Lalelani niyaphazamisa. Uma mfowethu ikhali sokhela laba abahambayo ukutaba. Ngizocela asizokuphikisana nohlelo lukahulumeni. Uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-8. Anibophe kuyohlukaniseleka phambili ukuthi ubani right ubani wrong. Ngicela kusuka namhlanje cela ikomiti full report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngiyocela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga. Mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa noma uNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela. Ngoba umuntu mayengahlayile uyahluka Kakhulu. especially thina abantu abamnyama ima ngabe nje induku ungeze ukuyithola. Ekhona ngisebenza ngey'gebengu. Isigebengu sijabuliswa ukungena ebhenini siyoboshwa. Siphume sibuye sihluphe. Akade athi umuntu uzokushanga ubheyilele. Kusho isigebengu. Induku iyona eqondisayo. Uyabona nje nina nidinga induku. Ilabo baba ababili esibasusa laba seMpumalanga badinga induku. Yini nidinga induku? Kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba. Nasi. Ngizolithola ithuba bawusuka labawuni ngizolibamba. Suka namhlanje. Hambani niye emphakathini weSkebe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano. Ubuyele kube ngeke. Asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela. Nginitshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozolisebenza ngaphandle kwecase number. Akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda. Hluka kanjani usifake ey'nkingeni bantu beSkebe ake nenze Asenyaweni. ngendlela. Akekho umuntu okufanele kuthi ulenze esihlahleni washaya inyawo awunqunye umlenze. Yes. Abantu abenza lo mkhuba leyo ilabo esingenabo la enhlanganweni. Hlale sisho sithi nge-23 kaDisemba siyahlangana. Sishumayela yona le nkulumo. Nge-15 or nge-16 kuhlukana iholiday uthi linini. NgikaJuni siyahlangana. Sisuke sizonikhuza kulo nto leyo. Ngicela number nohlala phansi. Cela bezosayina laba abathathu laba nobhali. Inkomo Bantu bakude laba abakhulu. Amandla! Amandla! Uxolo wami. Amandla bayosayina. Amandla! Angixolise